Ngiphethe ipeni nephepha ngibhala inkondlo, wena okwakho ukuthi ungiphe indlela ungilalele. Ngicabanga ukuthi mabili noma mathathu uma engekho mani amazwi engikuphathele wona namhlanje. Uyazi kubuhlungu ukuba ithemba lomzali bese izinto zingahlangani ngale ndlela ofisa zihlangane ngayo wena. Sibheke wena ngoba akekho uyozala ubuhlungu obhekene nabo, kanti futhi akekho oyokwenzela iqiniso ukudlula inhliziyo yakho. Kunamanxeba ayophola mhla sifile ngoba nayo le mpilo izuzisile ubunzima nobuhlungu. Inkinga sahamba nalapho esasithi ngeke sahamba khona ngoba silawula izimo esisishiye emuva. Uyazi into eyenza ngimazi omunye umuntu futhi ngimhloniphe ukuthi kusemhlabeni lana siyadingana. Ungasinyeli isihlahla ngoba ngelinye ilanga uzokhumbula umthunzi waso. Lapho sobe sesishilo ungeke usawuthola umthunzi waso. Uyahlonishwa umuntu ongelutho ngoba kusasa uzoba udondolo lwakho mhla usuwile. Eminye iminyango iyovula indlela ophatha ngayo abanye abantu, phela ukwazi ukuseni uphinde usishayele izandla. Kodwa-ke mina inhliziyo embi ngiyithanda uma isivimbela umnikazi wayo okuhle. Iphutha elikhulu enilenzayo nesiqhathanisa nabantu abenzelwa izinto emakubo. Yazi thina uma kuhluleke thina sekubhede emuva kunzima kithi. Ungasitshela ukuthi konke kuhamba kahle kanti lutho. Iy'nkinga sesisaba nokuwa phambi kwenu ngoba inhlupheko seyaphenduka ihlaya kini. Thatha nawo amazwi ambalwa ungabusasali. Thandaza, ulale, uyeke ukucabanga kakhulu kuzolunga. Shenge Mbongi.